Baba ngidinga ukukhuluma nawe manje. Baba, bengacabanga ukuthi lento yenzile endaweni kaSuru bilungile ukuthi ungayenza. Ngikazi ukuthi umndeni lobu ufikile ukuzobona uTetshu. Uthe abafuna noma ngayini abayifunayo. Manje ke sebefuna isipho semali kuSuriya baba. Imfuno zabo izokwana. Wetolja, uyazi kodwa ukuthi ukhuluma nobani? Baba, ngiyazi ukuthi unendaba nezinto ezidingwa ngudade wabo ngomshado wakhe. Kumcimbi womfana kukho kulindelekile. Kodwa ubaphe umbono ngesipho semali baba. Uba nike icebo ngesipho somshado wami. Manje ke sebezofuna noma ngayini kuSuriya. Mangabe uSuriya ehluleka ukubapha isipho semali, bazosiphula isithembiso somshado baba. Futhi ke uma ngabe kwenzeka lokho, uSuriya kuzomphatha kabuhlungu baba. Icabange lento. Unosisabane. Uma kwenzeka lento, kumele emphakathini ukuthi uTetshu akazange avume ukuqhubeka nomshado. Bazothola kanjani umendo laba abanye? Ngicabanga ukuthi konke lokhu uyoba imbangela yakho baba. Usuqedile. Manje ngena ngaphakathi. Baba kodwa Ngikutshela ngomoya ophansi nje. Le ndoda ibizobona uTetshu ibengcono yona. Bekafanelene kodwa noTetshu. Ufundile uyiphethe kahle. Akuve befanelana kodwa Kodwa qhubeka. Ngenxa kaSuriya umshado wendodakazi yami usengcupheleni. Wena ulindele ukuthi ngilungise ubudlelane badade wabo. uTolja wami uyena ozoshada kuqala siyezwana. Kuze kube leso sikhathi ngeke ngivumele noyedwa ashade kulesi sigodi. Kakhulukazi udade waSuriya. Hawu malume, usukhona? Kwenze njani? Suriya, ngabe ukhona umyalezo esiwutholile? Hayi cha. Hayi kwamanje. Umthandile yini uTetshu? Impela kunjalo. Hayi kade emthanda uTetshu. Naye uTetshu futhi avele emthanda. Uyena okutshele lokho? Akalibekanga ngembaba. Kodwa konke kwakubhala emehlweni. Uma thiwa ngiyahluleka ukubona udade wethu ukuthi uzizwa kanjani ngaphakathi. Ngabe ngisahluleki somfowabo, Hayi lokho ekhophoze njalo nje. Malume, kufanele ukuthi wenziwe masinyana ganiswe. Bekuyinto yalungiseka. Ngaba yikho nje into ayimoshile uDedi. Kusole ngathi uDedi wayengafuni kulungiswa yonke lento le. Hayi ungasho kanjalo. Ngiyacabanga ayithathe kanjalo yena. Ngicabanga ukuthi naye ubonile phela ukuthi ukuthatha ihlotsheni zakhe lokho kuzokwenza umshado wakhe ukuthi ube ubukhazikazi ngempela kakhulu. Hewu. Basinike isibopho esikhulu ngempela. Ngesikhathi esishiya umama nje la ekhaya. Bekumamncane okwazile ukuthi akwazi ukusinakela noma ekude. Njalo nje ubaba mayimbiza ubevele phuthume kuyena. Ingoba kwakukhona yena ingakho sakwazi ukuthi siphile. Ngikwazi kahle kamhlophe lokho. Akwazi ukwenzeka ukuthi ngafisela uTetshu emshadweni wakhe okubi. Hayi mawusho njalo. Mele simhloniphe phela na uDedi. Bengisho nje ukungabaza kwami. Akukho ukutheni. Ngiyathemba usamngabazi phela manje. Hayi kulungile. Ya. Suriya. Usebenza kanzima mfana. Madam, bengifisa ukukhuluma nawe. Izolo ngivele ngafika nje nabazali bami ngalindele. Ngiyathemba nawe ukuthusile lokho. Empeleni ngaphambi kokuba ngithumela abakhongi kini, bengifisa uqala ngikhulume nawe. Kodwa ngikwazanga ukwenza lokho. Avu ngichaza mswambo utshekisa ikhanda. Akwazi ngisho ukubuka abantu emehlweni. Uvela ubheke phansi nje.
Ngithe mangibuza nje kubantu ngezwe ukuthi nobhuti wakho uyakufunela umendo. Ngase ngicabanga ukwenza ngendlela elungile. Uthini wena? Ngiyathemba uzobuthokozela lobudlelwane. Ukuthi sivele sibakhe bukhule kahle. Ngiyakwazi lokho. Ngiyathemba ngenza okulungile. Nkosazana. Ngabe khona konke engikwenzile? Nemndeni ithi bisiqalile ingqoqo zamalobolo. Ungaqhubeka nje wena ungilindele. Awume kancane. Awuyimisele ukuthi mina ngivele ngikushada. Izwi labhuti ilona lokugcina. Ngiyabona. Shuthi kuzomela nginqobe inhliziyo kabhuti wakho oqala. Okay. Awubheke la baba. Ubuthe akho umuntu okumele azi. Kodwa mingaki imlomo okumele sivale manje. Le vidi sisabalele lonke leli. Esemahlathini, esemakhaya, esemathempelini sundaba mlonyeni. Lento ebiyenziwe uTuju benzela ukuthi aphephe isusuri. Kodwa manje labantu bazokholwa kanjani? Bazovela bacabanga ukuthi Wanele. baba ngeke sisakwazi ukubhekana nomphakathi manje. Kuzomela wenze okuthile. Kufanele kwenzeke. Ngathula kanjani isithunzi sami sibe sisengozini? Isithunzi sami ngisithanda ngempilo yami yonke. Ngingenza noma yini kodwa ngeke ngivume simoshakale kanjalo. Salani, Malani, Tulja, phumani manje. Yini manje? Sengenze iphutha. Cha, iphutha lethu. Ngichitha isikhathi esiningi ngemfundo endodakazi. Kodwa ngeke ngiphinde. Ngizokwenza isiqiniseko ukuthi uyashada namhlanje. Ndodana, fonela ivakashi zize manje. Chatri, tshela uSurya nomndeni wakhe ukuthi balungiselele futhi beze. Kuyazwakala? Phuthuma. Baba. Kanjalo nje esikhaleni. Isithunzi sami sisengcupheni kulesi sigodi. Uma singayidonsisa kuzomela sihambe kulesi sigodi ngenxa yakho. Kodwa ngenzeni mina baba? Ngibonisa ivideo. Me Kodwa ngisindisa impilo yakhe. Bazokwazi kanjani ababukeli? Futhi yini engizobatshela yona ngichazele. Ungabusachaza. Uma sifuna bathule yinye into emele siyenze. Siyawuqeda umshado wakhe khona namuhla. Siyanishadisa khona namhlanje. Futhi uma kukhona onenkinga uzobe sebhekana nami. Ungaphuthelwa izethembiso. Njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo6 ntambama khona lana on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.